Bafowethu zingane zakwethu namhlanje ngithiya ke ngithathe leli thuba kungabe yithuba usuku lokuthi ngiupdate ngalo nanoma ngabe yini kodwa ke ngilenze lolu suku kube special day kuNdonga, kube special day kuShamasa, kube special day kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi ke simbonge siqinisekise ukuthi we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. Sibonge uGeneral Mkhwanazi kanye nawo wonke amaphoyisa noma general asebenza nabo such as General Masimula, General Khumalo, ne-task team, i-team yonke asebenza nayo ngokuzikhandla, i-team yonke akhombisa nayo ukuzithemba ukuthi usebenza ngokuvikela isizwe sethu, since isizwe sethu sazi ukuthi sihlaselwe imidlwembe, sihlaselwe ama-drug cartels, abantu abafuna ukuthi nje bawuqedule umbuso bawuqede, abantu abafuna ukuthi baqede ngemndeni yethu nangey'ngane zethu. Uyazi bafowethu ukuthi ukulimala komuntu ukulimala kwesizwe, sonke lokho siyakwazi. So ukulimala kwesizwe ke bafowethu ukulimala kumphakathi. So umuntu onobuntu njengoGeneral Mkhwanazi, umuntu obuyise isithunzi sabantu abamnyama, wabuyisa isithunzi somuntu omnyama, uGeneral Mkhwanazi bafowethu, ophumele obala wathi nje no, enough is enough. Umuntu njengoGeneral Mkhwanazi angazi ukuthi singamconvince ngani ukuthi yazini mfowethu ukufanele wena ube umongameli. Maningi bafowethu amazwe angamelwe o-premier ondunankulu under amakhosi under ubukhosi bese kuthiwa ndunankulu, such as UK kube kumuntu uDakabundu nankulu yena ongamela njengomongameli wezwe undunankulu, izwe leli liphethwe inkosi kubekwe indunankulu. Amazwe anjengo Dubai kubeka ondunankulu, amazwe anjengo Qatar amazwe akubekwe kubona ondunankulu, kodwa lawo mazwe aphethwe amakhosi. Uyazi bafowethu, how I wish ukuthi South Africa will come to that. Ukuthi no, enough is enough. We don't want politician. Politicians are corrupt, are very corrupt. And politicians are very rotten, heartless. You know, uyabona nje kuningi okuhlale kwenzeka ngoba ungambeka namhlanje umuntu kusasa and then akujikele the following day enze okunye abe nabantu bakhe abamsupportayo, and lento yepolitiki ihlale njalo inama faction ukuthi awukwazi ukuyiqeda lento yama faction ukuthi umuntu maye politician unabantu uzoba nabantu asebenza nabo, adla nabo, corrupt nabo. Awusoze kwipolitiki wamthola umuntu innocent nomuntu perfect nomuntu really othembekile, yabo. Kunzima ukuthi ungamthola umuntu oyipolitician. There will always something into abazomhanta ngayo down. Uthola omunye ngempela usebenza ngokusiza abantu kodwa jiki uzomthola kukhona ugcopho okuyena, yabo. So ugcina ungasazi ukuthi which is which ngempela. Hayi ukuthi ngoba personally ngizonda abantu aba-personal, but this thing politicians is just a poison. It's just a serious of poison and isilwane it's ongasazi ungasichaza ukuthini, you know. It's unfortunate ukuthi baningi abantu abakhona esibathandayo nesibahloniphayo. We respect those people, those individuals who are in politics, who are working ngokuthembeka for abantu. We do respect them because it's not every individuals abakuma politicians rotten. Bakhona really abantu ngempela right kwi-politics, you know. But this thing of politics iyabheda bafowethu. Today nje sizwa ukuthi uKigaba naye ufuneka ayovela enkantolo, wathi uyaboshwa whatever, uyabenefita ku-Angrizi no bani. There is too much, guys. There is too much. Yabo. So really, sisankingeni. We need to uphold abantu abanjengo General Mkhwanazi. Sithi siyabonga Shamasa, siyabonga Nkwali yenkosi. Siyabonga Ndonga. Umsebenzi owenzayo umuhle, uthembekile.
uyabona, I'm not saying really uShamasi is perfect. He's just a human being naye. Uright umuntu naye uyasebenza wenza umsebenzi wakhe, kodwa ngenkwali yenkosi siyabonga. So namhlanje mina I've decided ukuthi I'm not going to talk ezinye izinto. I will dedicate this day kumhla ka 7 November. I will dedicate this day ngoba umhla ka number 7, it's a number yokupheleliswa, is a day of completion. So I dedicated this day koLwesihlanu kumhla ka 7 kuNovember ukubonga, ngithi siyabonga Shamatha, siyabonga Nkwali yenkosi, siyabonga baba General Mkhwanazi nabanye o general osebenza nabo, o General Masimula, o General Khumalo. Ngithi siyabonga umsebenzi eniwenzayo ngokuyimisela, ngokuriska impilo zenu ngoba siyazi ukuthi ziyanikhonkotha. Banikhonkotha ababhizi, banikhonkotha bani-hunter down, siyababona no Adams Fidel, banikhonkotha, they trying to architect ama-cases angekho and stuff like that. Baningi abenza izinto ezirongi, futhi izigebengu phela azikho happy phela, yabo, zizokwenza noma ngabe yini to hunt you down guys, kodwa sithi uNkulunkulu anivikele bafowethu. Thina sithi nje Nkwali yenkosi, we salute you nozakwenu nawo wonke amaphoyisa. uNkulunkulu anivikele, uNkulunkulu anigcine bafowethu. Nkosi sikelele South Africa. Thank you.